ngibeka uMoni eceleni, akekho umuntu ebedeserve leli ukudlula iOrlando Pirates. Niyenzile yamnandi iBetway Premier League le season. Nisibukelisile imidlalo emnandi, nisebenzele, niyilwele, nisikhombisile igame negame nidlala beniyithatha ngathi nidlala ifinal. Sinibonile nishaya amagoli ngabo 6 ngabo 7 ikhombisa khona ukuthi niyayifuna lento eniyifunayo. Kucoach, kubadlali, kubalandeli sibabonile abadlalo apolice begijima ngathi ngama AI. Abalandeli sibabonile bephuma ngobuningi babo besupport i-team yabo. Yabona masebesho ingoma yabo yo kulapho benibona khona ukuthi yabona i-league noma kungathwani iyaya komeza, kodwa nizocimeza nifaka izaza nishaye ngathi aniboni, kodwa yona iyaya esigodini. Nilwele i-league, nilwele nangumoya uMoni ufuna ukubuya, lo bengiwubeka eceleni nangu sofuna ukubuya. Yebo phela iwinwe nini kubhlungu, kodwa akekho umuntu ebeyideserve ukudlula nina. Halala amaBhakaniya, nisebenzile, sobonana kusizini elandelayo lapho sobe sekuqubula thina.